hayi njalo ayijiki-ke uma isinje. Alright. Kunembuzo ejwayele ukufika. Hayi sombamba kanjani uthi usebenza ngenhlanzeko noma usebenza ngobumnyama? Yini esoyibona kanjalo? Asiqale siyicacise la. Umuntu ngeke aze akutshele, kodwa ziwu-2 izinto. Awuyicabange nawe lento. Nganibuza, umuntu onjani othi mawufika kuyena bese athi asingene emgodini. Asingene endaweni yomgodi, sehle. Ebese uphatha into inyama ewubenyebenye lenyama, le nyama yakhona bese kiyo emgodini. Nganibuza umuntu onjani loyo. Nganibuza futhi ukuthi isigodlo esinjani ethi masungena esigodleni sibe nendlu phakathi. Nganibuza. Nganitshela futhi ukuthi hambani uyobuza abantu bakini. Ebese ubuka i-opposite yalokho. Umuntu onjani ucabange nje emakhaya. Uhamba ubuze ngesimo sobukhosi bakini mabukhona noma ubuza ngesigodi sangakini. Buza ukuthi umuntu mayomelaphi, umuntu onjani owayenza into ezidlangalaleni, umuntu onjani owayenza uma ihlokoza. Indlu yaloyo muntu yayinjani? Kunezindlu ezazingenayo i-roof for a reason. Kunezindlu zabelaphi ezingane ezazithi ukuthi mawudlula ukwazi ukubona ukuthi kwenziwani for a reason. Ezwa-ke leyo nto kukhanyilanga, hayi ukuthi uzosebenza iy'ntatha kuphela. Maye babo, mayo. Hey, bafo uphinde futhi-ke ungithathele amanzi olwandle, natural waters, manzi olwandle. Hambe uyongithathela ngathi magnet, ungikholekthele namanzi wamixa. Ukumixa lokhu sizobabamba labathakathi sikhathela yibona. Uyangizwa ngithini? Thathe lamanzi lawo ebese ugeza ngawo. Ungasuli, komele kuwe. Mase komile kuwe ebese uyahamba ke. Uya lapho ke uthi uyohlola khona. Come back and thank me later. Uma kukhona isithelo ekhaya okanye kukhona izitshalo zasekhaya, ungithathele lezi zitshalo zisemanzi. Izulu sithi kubanjwa kusemanzi angithi. Why? Ngoba kuyagobeka kwenziwa nini ngithi. Thathe lezo zinto omkhulu. Sha uyifake kule eyisiwasho sakho wenza ngayo. Ebese ukhanyisa nezibani zasekhaya kini. Mina ngenwa kini nangebhadi. Kodwa ke buza abantu bakini mabekhanyisa ukhanyisa izinto ukhanyisa kanjani. Khanyisa ngaleyo ndlela leyo ke ebese uzobona. Thank me later. Ngiphile njalo Nyeso. Ethada.